je l'ai pas, je l'ai. Labda tutafuna sasa nje. Kusema tutilesha leo sio hapa hapa yini. Hayi kama manje yacayena nale busuka nje. Asame sibuza lezo zinto baba. Hapo moto. Baby. Hayibo. Selewa. Ngiyamazi kusheleni. Hayibo. Yazi lesekhaya idlodle ngisanda la ngiqhamuka. Yes ndoda ngilethwa lezi mama. Wena uzongenzani? Ntombi. Hayi vivele le angana nibanga. Ngabe yaza ngisayibona. Yena nibanga ngale cela. Abakushana bafana bayafana. Yabona sithi sayingena hayi lesingayingeni so 1 2.2 lapha. Yazi bafisa kunento engiyicabangayo. Cabangani manje? Hayi ngeke bafisa yazi ngempela lento iyona showcase. Yazi bafisa kunesibhamu esaqedwe umalume lapha emva kwendlu and ngi-showcase ngalento. Bosilanda futhi ayikho. Hey ululu kusho mfana uzabula abantu abaningi kabi ngaso lo malume wakho sosibhamu. Hey isibindi sona sizosiza. Uzosenzani sona vele? Usuku kade silindile. Yes. Phethe impoqumbile leceleni. Hayi. Ngithi adla cabanga. Ayisebenzisi. Hey. Hayi bo baba ngeke baba sini manje. Siyona la idea izinto zesipana. Baba ngeke wasondini. Mina uma eqala Yasipana. yabona ngikhobi ngazi ngokudubula ngephutha la. Asibra ibambe wena. Baba. Yo. Okho iphoyisa noma wakho njani? Hayi nami wayenza zona lezi zinto. Ngisona impethe sesinda lesi la. Nasaxoxa into eningi asimashini. Miba bosibambe. Ngeke. Asamba. Aciphazile lonto baba ngoba uzazi izinto. Wena sidubule. Ngeke. Mhlambe lafuthi. Ngibona ngathi bona nje lapho. Wawugeze njani usemazweni upholiwa jahiwe ifika intombi nukivalila
we palm trees, seafood. You know I need you. Masuko gingubo ezithu. Party seafood. Party we palm trees, seafood. You know I need you. Masuko gingubo ezithu. Coconut, spusa manze coconut. Lenda vi personale. Utando la mingangolwane. Coconut, spusa manze coconut. Lenda vi personale. Utando la mingangolwane. Waungeze njani. Usemasweni uboni wakali. Ukhamsile babonza ukwenzani nawe la? Akuthungizani bafethu lani. Unonke phela izinto. Bafethu ngeke bafethu yazini ukuthi mina afunde isifundo la kanjani. Ukuseyona sa. Evuka. Yiba uvuka. Yebo, lokhu ulalisa ngathi ukhayeze le manje yona. Yiba, Kusebhodile bafethu. ini? Ngitshela umuntu uqulekile lo muntu lo. Senimingile. Sonke sinenkinga lo muntu lo. Hayi la. Hayo ngilaphi la? La kusembola fuse. Baba, Asikhona uma wakhe. yazini. Ngizajwayela. Senimsizo la mfisi usitampi. Sabo silethele inkinga ke nawe yandisa. Ibungithela la igazi lenja yeba. Ngiyabona. Afuna imye. Sengiqedile. Yazini angiqedile. Ajwayele. Umuntu ufana usenjani lo? Nangicabana nodipeli lapho senikahleli madoda. Yibona. Aziphele njani? Ngenxa yakho ngentombi yakho le. Ngentombi yakho le. Ngazi. Buti. Hayi, man. Bafonza wena. Awuboni ngishana la. Ngocela igazi lomuntu. Bethi uyile la msidala. Kahle so ethi phatha Jesu manje yabo ingakho simbophela esitulweni kanje. Ngoba shayibhane nje mshana. Ya phuma mshana. Tshela umuntu wasabuya. Wasiphazamisa. Bebutshela ukuthi siyemlezi la kini lo muntu kuba manje kuzohamba. Ngasithola ukhiye. Sakhiya still umkhulu mefika la kuvula. Uthi vale bala. Funa sithintise. Yes, ukhiwe lahlekile kodwa lo muntu ufuna ukuthi manje suku. Uthi kuyosamshaya umuntu obani ngena inkingeni manje. Ukushiya thina la semakithi, usala wedwa enkingeni. Ya, maybe ngiqinisile. Ngeke vele nisambeni. Sisume gaqo. Sikushaya isenda lana. Angingaqo. Ngikupuna njani mama? Sone isithathe lo muntu ufema phoyisa sibambe la isandla zethu bafika phini baba. Usanda ubhala ufuna nesibhamu, ufana waphonywa la uzokhuluma iqiniso. Sambe imshini la. Ngiyabona kodwa wafuyethu. Hayibo. Amadoda akhuluma ngalo lana. Enini, ngikhuluma ngalo la. Imali ngiyeza lapha. Emadoda ngiyazi ukuthi lo mdoda nimfuna ula. Mfethu uphi cacasise kuyena ngicela. Qala namali. Simbona. 5 rand. Hayi ngiyefana. Imali encane kanje phela umzibo womuntu lesikhuluma ngawo. Okay, mfethu 100 rand. All right, kulungile. Sambile. Sana njani? Nathi ufuna ukubona isidingo. Na uyasala noma uyahamba? Ngihamba ngicabanga. Boss,